Bantwana bedlozi elikhulu nini nabuthwa nalondolozo umveli inqangi ngesandla samathongo okhokho omkhulu bethu nina besimiso sikaThongankulu. Ngifisa namhlanje ukuba ngithathe lo mzuzu ngenze njengesicelo senu. Kunezingcingo ezimbalwa nama-emails kwimqhafazo enseningena ngithumelela yona nibuze ukuba njengoba ngikhulume ngobungozi bokuthatha lento, ngakhuluma ngokuthi isithwalo siyaxosha idlozi ekhaya. Uma seninesifiso sokuba lento niphume kuyo, ningaphuma kanjani? Namhlanje isihloko ngifuna ukugxila ekutheni imiphi imigudu umuntu angayilandela ukuze ayikhulule kulento eyisibopho ayenzayo. Baningi namhlanje baxakekile, abanye bamiselwa izinyanga ezingenalo ulwazi olujulile noma oluphelele ngalezi zinto, ngoba kwazo lezo igubhu kwabona abazazi bazithakela kwabathize. Kwamakhubalo afakwe khona akakwazi ukuhlala phansi wahlukanise waqonda ukuthi ilempande nalempande, ngoba waphuma waye emazweni angenhla, waphuma wakulamazwe angenhla kusukela koSoshangana ubheka phezulu. Kunezizwe eziningi ey'nalemkhuba, koMalawi, koTanzania, koNigeria, ezinye zezizwe ezikhonze kakhulu lemgilingwane, nabo Egypt banayo. Manje uthola ukuthi ubuya nalento nje, usezothi ethi wakhe isigubhu ucakula okuncane anifakele lapha, ngoba wanaye lento akuyona yakhe, wayilanda lapha ayilanda khona. Uthola ukuthi ekuyilandeni kwakhe, njengoba impande efakwe lapha engayazi, uzothi umusa usithathile, ayikho indlela yokubuyisela lento emuva. Usho kahle ngoba yena akazi ukuthi kuthakweni. Kepha mawuthola umuntu okwaziyo ukulalela umoya, okwaziyo ukujula, okwaziyo ukufunda impande, okwaziyo ukudlinza nokujula ngento, uyokutshela into oyiphethe yathakwa ngemithi ethize nethize nethize, for the fact ukuthi yakhiwe nendlela futhi okuyihlakazi khona. Kodwa lokho kubiza umuntu ophiwe, kubiza umuntu ojulile, hayi umuntu onokhakhayo olusafukuzela, hayi umuntu owusidumo ngabanye, hayi umuntu onontanda kubukwa, ngoba lento ifuna uyiqonde uyazi. Namhlanje kule video ngifisa ukuzolapha nokuhlakula izingqondo zabantu eseyivimbanise kulombuzo othi pho singaphuma kanjani. Bantwana bedlozi elikhulu, kulama video adlule njengoba sengeke ngaveza, ngiyabonga indlela enikhombisa ukwathakasela ngawo. Yingakho noma lo mbuzo benilokho ningibhalela ngasese, ngithe ake ngihlale phansi ngiphinde ngiqophe nguphendule. Asikhumbule ukuthi isigubhu noma isithwalo ngeke sigxile esigujini, ngoba izithwalo zihlukene. Khona isithwalo esigcatshwayo okuwukuthi lento iphila kuwe emzimbeni wakho.
kube khona isithwalo esikhandwayo bese siphathwa ngento ethize. Imvamisa basebenzisa ke izigubhu zamaswele kanye nezimpondo zezilwane. Obhaskidi akwandile ngoba ababekhonze ukusebenzisa obhaskidi ilapha abasebenza kakhulu ngelezinto zamanzi, ikakhulukazi ke mawukhuphuka nomfula iNile River ukhuphuka njalo ko-Egypt ubheka le phezulu. Abaloyi noma abathakathi bakhona akuyizinyanga zobumnyama sike ikhonze bona obhaskidi imvamisa, nabo ke sizobafaka la. Bese kuzoba khona ukuthwala okungafakwa kuwe kepha okusetshenziswa ukuhungula umoya wedlozi, okuwukuthi lento izofakwa nje ebhodleleni bese iyombelwa ekhaya ndawona thizeni. Imvamisa uma kwakuphila isiZulu yayimbelwe esibayeni noma imbelwe ebaleni noma iyombelwe emathuneni. Nakho kuseyiyona indlela njalo leyo, okuwuthi indlela zokwenza kasifani. Zonke ke lezi izindlela kayihlambulukile, noma umuntu engathi mayisakwakhela engakutsheni ingonyuluka nomongo wazo, kwaphela ekudayisela iphupho elihle ethi uzophila kahle, uzoceba, uzoba mkhulu. Engakuchazeli ukuthi lento lena kukhona izivumelwano osuzibophezela kuzo ongeke waphuma isinoma esikanjani kuso. Yingakho ke ebeke bethi moke wayithatha uyithathile lento, ayikho indlela yokuphuma ngoba iningi labantu abanenzela lezi zinto abazazi, bahambe bayoyithakela bayoyilanda ngaphandle. Kodwa uma kuwukuthi ukhuluma ngento ayigaye yena gaqa lakho, uyayazi nempande okuyimisa futhi uyayazi. Ngifuna ukuyiqala ngiyihlahlele nje lapho ukuthi le kuthiwa njoba uyithathile lento eyisithwalo ngeke iphinde lapheke, ayikho lonto. Siyelapheka kepha sidinga siqondwe, sidinga ukuqondwa. Namhlanje kunabantu abakhihla isililo ngoba badayiselwa amaphupho, bangatshenwa imbandela nezinto ezilandelayo. Ukuthwala kaze kwaba isixazululo esihle ngoba khona kuhlambulukile kukungcola. Yebo, emehlweni omhlaba ubonakala uphila impilo eyomntakabani, kodwa awunakho ukuthula. Kunabantu namhlanje abanakho lonke uhlobo, bagibela lonke uhlobo lwemoto, bahlala emzini esabeka, kodwa mawufika phakathi kweinhliziyo zabo banokukhathazeka, abanakho ukuthula ngoba lezi zinto ziyabadla manje, ziyabazingela. Kunezinto akumele bezenze bengayithandi, kunemikhuba nemiqathanga kumele beyidlule kuyona bengathandi ngoba sebeyizigqila zeyivumelwano. Namhlanje khona umuntu okufanele azalale ngisho nezingane zakhe, khona umuntu namhlanje ufuna bulale, khona umuntu namhlanje okufanele asebenzise imali ehambe ilalana namantombazane ukuze emithe bese kuhushuka lezi zisu. Akayithandi lento kepha manje uyaphoqa ngoba iyona sisekelo sokuphila kwakhe. Sizokhuluma lento ukuthi senikuthathile bantu abami ngenxa yezathu ezahlukene,
kepha likhona isixazululo. Angeke ke mina nganikhohlisa ngathi hayi woza enkolweni basho ndala ngifuna ukusenzalela igama lalomfana wakwaJuda abavama ukulisebenzisa ngothi umfana ngoba angikhumbuli ngizi isitsawu ukuthi wayeganile noJesu kulo Jesu wabo. Kodwa lento mawusuyithathile kunemigudu nezindlela okumele udlule kuzo. Okokuqala kubalulekile ma uyithatha lento kumele lapho umbuze imigudu neindlela zakhona ukuthi lento ivuswe kanjani. Uma ekhombisa ungabinalwazi shiya phansi leyo nto azokunika yona inkinga akayazi naye. Kepha mayisekutshenile zibalulekile lezo ndlela ngoba izona ozoyidinga namhla usulahla lento. Izona ozoyidinga namhla sekuxazululwa lenkiyankiya ohambe oyilanda. Uma leyo ndlela usuyitholile sekufuna okokuqala uthole imbuzi. Sifisa ukuvezela indlela yokuphuma manje kulesi sithwalo. Uthathe lembuzi bese uyayibulala. Uthi nina eniphila kulolu khamba noma kulesi sigubhu. Ngiyanithenga ngalembuzi ukuba niphume kulomzimba nakuleli khaya. Yebo nalanda uba nizosebenza nizoletha umcebo. Sesiyanithenga ngalembuzi. Yayithathwa lembuzi iyobulawa entabeni. Uqikelele ukuthi uzokhipha inyongo yayo nomswane bese uyishiya khona lapha entabeni. Ungayishisi. Kwakumele idliwe izilwane zasendle. Mawubuya bese uthatha lenyongo uthatha nomswane uzihlambulula wena ohambe ulanda lento. Uma ukhona nomndeni wakho usungawugeza bese usuqeda nje ukugeza bese uqala manje uthatha imbuzi yesibili. Lento akuyenze ngeinkukhu. Suthatha imbuzi yesibili uthi ngalembuzi ke manje ngizocela ukuhlambulula abakithi. Kodwa ngaphambi koba ngibahlambulule ngoba ngibangcolisile ngalanda into namhlanje ebaxoshile phakathi kwekhaya ngicela ukushweleza ngalempahla ngalembuzi. Ngoba ngonile ngenxa yokweswela ngenxa yokuba nenhliziyo eligove nomhobholo ngayicabangela mina. Ngalempahla ke yona engishweleza ngayo kuba ithongo lalapha ekhaya liphenduke. Yayibulawa lo mbuzi yayingadliwa nayo ngoba kwakhisha inyongo nomsane yona ozohlambulula ngalo kube khona namahlahla amele abantu bakini lapha. Kube khona amahlahla amele amakhehla lomzu bese kuyahlanjwa yayigqitshwa phansi noma ingashiswa. Awukaqedi. Mawusubahlambululile bona. Sekuyima usuthola ke manje umelaphi osezokunika amakhambi okuxosha lemimoya. Angithi umzimba wakho wawucatshiwe kwesinye isikhathi. Sewuzogcatshwa ke manje uqala unikwe imithi yokuphalaza uqhume kubulalwa zonke lezi inhlanga. Bese uyagcatshwa bese uyaqiniswa kanye negceke lakho. Kufakwa ikhonkwane ezizovimba lemimoya ukuthi mayiqala ithi yabuya ingakhona ukungena phakathi kwekhaya. Kodwa wena awukakapheleleli ekuthetheleleni kahle ngoba kusekhona izinhlamluko okusamele udlule kuzo makwahamba abantu phakathi kwaleli khaya. Uma kwachitheka izingane zidliwe lezilwane kusafuna ukuhlambulukele lokho kusafuna uzenzele imisebenzi uyicelele intethelelo. Uma uzohamba wena ungakwenzile lokho lento izothi gozololo
konke okutholile ngayo lento mhla ixoshwa kuyahamba konke. Angeke kusale ngisho nokugodwa. Ufuna ukuqonda lokho. Uma wena udlula ke emhlabeni usukwenzile lokho. Kulindele ukuthi usenesikhathi osazositoka usidonse esigodini somndeni. Abanye amakholwa ke bebethi isigodi sosizi la ozoma sekufanele manje uaccount for lo msebenzi yakho yobumnyama. Lezi ingane olala nazo ikhishelwe izisi ngenxa yalento yakho sezikulindile sekufuna uphendule. Bese ke iyaqala lapha indaba yakhe iyakhulumeka. Yingakho ke manje uthola ukuthi wena usuhambile emhlabeni phela iminyaka emine, izingane zakho ziyahlupheka, zithi sesihlaba imbuzi, sahlaba inkomo, ubaba akaveli nalikhalo, ubaba akakhulumi kanti usujezela le amacala ohambe uwenza. Ngakho ke kubalekile abantu beqonda ukuthi yebo lento usuzama ukuyisula kodwa izejezo noma ijeziso zakhona angeke wayivimba, angeke wayibalekela, ziyokuhle ekugcineni. Ngisho ungayenza ngalendlela engishoya lezi imbuzi, elena yokuseyindlela yokuphuma nokuhlambuluka. Kodwa icala lakho kusuke likulindile ngoba unjengomuntu osuke ezicakele eyakhe indlela wayicaba sekumele uhambe kuyo. Akukho okujikela emva kwendlu ungakubalekela lapho. Ziningi izathu ezinenza nihambe niyothatha lezi zinto zobumnyama. Ezinye zazo mawusuthi uhlala phansi uyayibuka kahle uyabona lo muntu washoda ukuthi athola umuntu ozomeluleka ngokweqiniso. Wasegijima ethi hayi nansi indlela enqamulelayo. Bantwana bedlozi undlela ndakabulali. Undlela ndakabulali. Sengathi ngake kwanda belaphe abazokukhuluma iqiniso. Benganidayisela amaphupha angekho. Njengoba namhlanje sekufanele ngathi ukuze umelaphi mayiphethe into enhlahla afuna acebe cha. Kufanele aphumelele nje ube nesibusiso kodwa lemicebo obumnyama eyoheha abantu. Khuluma iqiniso. Yebo ngiyazi ukuthi kwabanye bakhona abakhombisa ukuthi abawathakaseli lamasu. Anginendaba ke nalabo ngoba inkunzi egwazayo kayithanda. Kepha ngizolihlwanyela iqiniso bakhona ababili abathathu abayocosha lokhu kubasebenzele. Ngoba umunye uzothi hayi ngishuthe lesi sigubhu nguma sengisilahla lesi sigubhu ngisenze njani umbuzo lo usuzothi mase usukwenzile ngalembuzi yokuqala ngithe uyishiya entabeni ukuthi ucela uyayithenga lemoya ukuthi usucela ihambe wasuyageza wasuyahlambuluka wasuyashweleza usuyayithatha ke lento. Khumbula ngithe kubalekile uqonda ukuthi ngenkathi yakhe kwathiwa imiselwe ngani. Uma lento yathathwa yawovuswa ngenhlabathi zamathunu uyoyithatha nawe uhambe uyoyitshinga. Kodwa ukuyitshinga kwakho awuvedane nje uyitshinge. Kubalekile ukuthi mawuyilahla lento ikusebenzise umfula ogeleza ohambayo. Noma ulwandle indawo ezimbili lezi zingakulekelela. Ngenkathi uyitshinga bese ke uyasetshenzwa ngalelo langa ungayi kolala ekhaya ungasetshenzisi ungacatshiwe ungakhishwanga lento ngoba iyobuya futhi lento kunamathela. So part 1 lo part 2 yes siyathola.